Igama lami nguMagawula. Abanye bangibiza ngoMahlalela. Iningi labantu lingibukela phansi. Kodwa mina ngizibukeli phansi mawungithole ngibheke phansi. Ngisuke ngibheka indlela yokwenza imali. Nginokusithola ngiqwashile phakathi kwamabili ngizibuza ukuthi ngabe kuyoke kulunge na. Ngoba ngisho nezintombi zendawo uma ngithi ngicela uthando seyivele zingibuke kanye iqede ifela amathe. Oh we. Sekuphinde kwasa madoda. Umuntu kumele avuka ayophanda. Hey. Okwamoka izandla. Kazi kuyoke kulunge. Hayibo ngivimbelani. Gege ntombi. Akho ntombi engaqhuma inyamazana isekhona. Mina nguMagawula exholela fele emgwaqeni. Iqhele. Uthini? Angikuzi nosuthini mina. Ngamafuphi nje eqhawekazi. Bengicela ukwazi. Cela ungazi. Wena wazi mina. Yini ufuna ukuyazi ngami? Yazi eqhawekazi. Ubuhle bakho bungikhanga useza lapha. Ngeze inhliziyo yami ishaya ugubhugubhu umlilo kazokhela. Hayibo. Awume, ubona ukuthi mina nawe singafanelana. Hayibo, ayaza ukho serious. Uyayibona wakhona ukuthi unjani? Wena nami. Hayibo, usaqhubena nomdansana onjalo uMahlalela nje ngibona ukuthi unjani nje. Yo hayi. Awu manje qhawekazi, ngeke usanginika noma ithutshana. Ithutshana lani? Hayibo kahle wena uMahlalela. Hawu, manje qhawekazi, hawu usanginikeza ngisho ithutshana. Hayi, ihlala ngala Mahlalela lapha. Kanjalo. Ukuthanda umuntu kufana nokwehla ebhasini ngoba njalo wakhubeka kanti uzoyithola edustini. Cela ungixolele baby mina obekolile bese ulethe inamba yakho mina ngizofona lethi-ke. Namhlanje umuntu kufana nokwehla ebhasini ngoba njalo wakhubeka kanti uzoyithola edustini. Madoda bese nizwile le ndaba le yakhulunywa uMongameli ukuthi njengoMahlalela sizothola uPrefect. Ayiqala le ndaba. Umuntu kumele ethole imali, kodwa inkinga nayo. So idla kanjani imali amathavu le mali? Lithi, Hayi madoda kuyodliwa isiqada ngeke. hayi, Ayifela bona singaqiniswa ushaya phela mase ngithola. Magawula. Umadoda. Le mali iyosidalela inkinga. Hayi mina ngibona ngazi ukuthi ngoba manje naku nabantu sebacomplaina lapha ku WhatsApp bathi le number leni ivika ama status abantu. Manje ngibuye ngingasaqondi noma le number nayo iyasebenza noma kanjani. Hawu Magawula babathula kangaka udliwa yini? Ayiyona idalile inkinga le lockdown. Umuntu akasakwazi ukuqeqa amagula nje. Yebo madoda le ndoda idliwa yini? Hey wensizwa zakithi. Ngathi ngihambela nami ngingazelele. Ahlangana nelinye iqhawekazi. Lela ithatha inhliziyo yami. Ngikutshela ngesibawu bethu into eshangwe ifika yomnyovu. Ngavele ngagula. Ngagula ngasolo naseleso sikhathi. Yazi inhliziyo yami ishona phansi. Ngathi umuntu omuhle kanjani ngaze ngimbone le ndaba. Hey, awukahle la ndoda usho ukuthi ungazikhathaze kangaka nje ngenxa yentombazane. Ubani igama lale ntombazane? Hayi wensizwa. Ubizo layo lungu akhona. Hayi ke, uMagawula mfethu khohla.
Hayi le ngane uzodlisa nje team Magawula le ngane lena isezingeni kabi. Liyashaya ipani njalo nje le ngane la uzodlisa i-team uyiqede Magawula. Oh hlathayo khohle. Hayi wendoda usagqoka amadantsana nje kanje uzothola le ngane. Hey khohle. Uzoyidlisa nje team ngeke. Hey, awuthela i-drink wehlisa igwebu, ayikho lento yakho. Wena ngokuthi ufuna lengane usubalisile lona no-350 mara amafoto athi ufuna ukuzama ngawo. Hawe insizwa, le ngakayizwi ka-350. Thi utholakala kanjani lo 350? Angazi ngathi nje inamba nje oyibhalisayo nje impela nje ukuze kutholakale labo 350 lapho. Ngoba ngiyeza kusana lengane nje ayikho nje kweligi yakho. Usengacosha ugqoke nje Magawula. Ube ngimuhle kule ngane. Hey. Nisho ukuthi sengakhona nje ukubamba kwezimpahlana umuntu abe muhle ebukeke. Ungavuka Awusengavuka nje impela. Kumele uvuka phela nawe ukuze uthi uqine yabona ukuthi usuba uswenke. Uyeke ukugqoka amadansana kanje ukuze uzomitha lesihlalo. Hayi ake ngilungise izinto zami ezizwa ke ngishone khona ke ngibona ukuthi ngitholani lapha. Awulungise. Awu madoda ngathi sengiyayibona. Idla amabali. Awu ngahla mina ngoMagawula madoda ixolela phela emgwaqeni kokuthatha abasekhona. Hawu yiyo wenzeni. Hayike ake ngiphuthume khona madoda. Awekho nosurandi bafethu lapho ngikwazi ukuthi ngibambe le Indaba yakhe. Amubhalisa imali. Siyafana ka. Uyabona nje sonke nje sesingenamali ngoMahlalela. Ababhalisana le mali wena. Ngizizwa kanjalo igazi ngathi kushona phansi bese ngibhalansa ngodongo umzimba engathi ushawa inhlasi but akunaskam ngoba ngiyazi ukuthi uhleli nami ungitshelela abakini